Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Namuhla ake sikhulume ngokuphupha owawuthandana naye. Ngolimi lamanje bathi-ke i-ex yakho, okuwumuntu nje owawuthandana naye uzwana ngaleziya y'khathi zakudala. Uthole ukuthi-ke sekunezinto ey'thile ezenza ukuthi-ke niqhelelane noma nihlukane. Ungakhohlwa uku-subscribe-a, usilandele yonke indawo. Ukuphupha ngowawuthandana naye, lona-ke abathi i-ex yakho. Kuhlukene nje kaningi, akuyichazi into eyodwa. Kungenzeka-ke usayithanda i-ex yakho, futhi-ke ufisa ukubuyelana nayo. Manje-ke ingakho phela ihlezi isemqondweni wakho, ingakho usuyiphupha, ngoba khona iy'nhloso ophezu kwazo unesifiso sokubuyela manje akwenzeki. Kuyenzeka futhi-ke umphuphe kanti-ke kunemithi yothando akusebenzisela yona. Kuyenzeka-ke uphuphe ulwa naye i-ex yakho, kube ukuthi-ke ayisakuthandi futhi ayisakufisi, ayikufisi kwakubuyelana nawe nje eduzane ayikudingi. Uma wukuthi-ke usuke ulwa nayo leyo ex yakho, lokho kusuke kubika okubi, akukho kuhle nezwe. Vele-ke akekho othanda nje ukulwa nje, ukulwa nje ngoba vele ukulwa akulungile. Kodwa nje maniy'hlalele nijabule kumnandi, lokho kusho ukuthi uhlele emqondweni wakho, kanti-ke nawe kungenzeka khona iy'nhloso vele ophezu kwazo okungenzeka ukuthi uyafisa noma usumkhumbula, eyi usukhumbula iy'khathi zakudala. Kanti uyakwazi-ke ukusibhalela ku-inbox ucele inamba ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni uma uphuphile. Ungabuza noma imuphi umbuzo, ngizobe sengikwenzela eyakho ividiyo ngokuhluka, siyifake lapha ku-YouTube ukuze-ke uzochazeleka ngakho konke odinga izimpendulo zakho. Nisale kahle.